Sklwede Rapp. Welcome to it. Yeah. Ngipheke inamba that make rappers cook numbers. Isikhathi sokushanela ngale sound ngigibela so nice ngiride wave. Umthakathi wamagama before I start ake ngibuze. Eyadlula ngamhlambe etla kwekhanda uyibambe mawuyibamba mangayibambi ikhohlwa yiyo akodwa yiyo kuzwathi ngibamshela ngugoba insimbi. Ngalo mzuzu nguSklwede Rapp awungazi uhlanyela rap uzongase ngicosha amaphepha makufika mina kuyobe konakele kuthi ngingozi ngobelethe emhlane kubonakele esaphila simnika imbali wayenza kahle simncoma umngane uthatha u5 makwenze kungibona makwenzeka igroup ingayibona mangisakhona ibhentshe ngizolibona I'm one of one umrapho njengami soze wambona. Hats off and a shout out to the girlfriend who stay loyal to the broke friends till they make it. Thank you ladies for staying cool with us when we're not cool until we get cool and recognized. Salute to the baby daddies who hustle for their kids. Don't give up, the world needs more daddies like you. But for words, 16s from a bombshell, but it's a bombshell. I saw a bomb, I'm shell, thing, I'm dead. Took steps, 9 dead. Untouchable, dalang bakhuza. I'm the heat when nakuza. Chilling with the poison, lapho sidlu poison. Nginamaraza sidli hennies. Eish, ngapha siphethe amabhentshisi. Awu, mona sakhi penisi. Jongo Rapp ngisayidudula. Namanje ngisabahudula. Intombi yami isidudula. Hey, isidudula. Sayidudula. Dudula ngeJongo Rapp. Sithi Jongo Rapp chapter 1. Awubambi project mfethu yabo. Udla wenzeka. Uzwe uju uconsele endlebeni.